ophethe imiphefumulo yethu sonke njengoba silapha nje. Ngidabukela ungekho enkundleni enkulu kangaka kaJulayi. Inkonzo engaka sayigcina ePhakameni. Namhlanje ibuyile. Ibuye nobe ngathanda ukuthi ibuye iyabuya. Kusicela ukudluza umkhuhlane kimi. Ingqondo yami Nkosi yenze ingabi nomkhuhlane. Iphile. Uma ingqondo yaba nomkhuhlane ngagijima phela babona bonke laba bantu ingqondo iphethe umkhuhlane. Oshamanazarethe siyakhonza kodwa inkinga enkulu asazi ukuthi ukhonzwa kanjani. Asazi siyazama kodwa sanoma zama kahle yini ngoba sahluleka kuthandaza Nkosi uvele lo muntu ohlale kuwe imihla namalanga. Siyafisa Nkosi uveze lo muntu ngoba ngeke ukuthi usatuza ngakwakho kakhulu. Njengoba buhlungu ngibone vela ngoba lokhu vele into eningi aseyishilo angeke sakwazi ukuyixolisa. Avele izinto yovele izinto eziningi aseyishilo angeke akwazi ukuthetheleleka ngazo. Mana zonke ngomuntu la ePhakameni kwakunendleke kwakhiwa isipuli samakhosazana sawela phezu kwamakhosazana akha ubuhlalo amakhosazana phakathi onembobo phela nya wagijima waba namandla ogijima wafinyelela enkosini ukuhlangana nezabefundi baseNazaretha manje Stephen onjengezonyama wathi baba isipoli sesiwile phezu kwamakhosazana. Inkosi yamaNazaretha yathatha iduku etafuleni yagoqa yasibamba yathula iduku yasithi abantu bakhiphe manikhiphe iy'nduku zabo. Yabona futhi ama-blocks phezu kwabantu isikhathi eside kabi leso. Saphuma idumbu lokuqala sabekwa lapho asithuli sambozwa babambe sesibili yakuthatha umphefumulo wamaNazaretha idla umphefumulo lezingane ngawuthatha wonke. Isasina ubayikhumbula ukuthi uthi ubaba ilanga umphefumulo lezingane ngiwuthathe wonke waba sesandleni sami. Ngizwa kahle ithi Inkosi yamaNazaretha kwamele evuke ingane bese ngivula isandla kancane nomphefumulo wami bese nguthatha ngokusha lapho bese siphaphama wesidumbu uvuka kichabekwe athi phumula ngithatha umphefumulo usevukela ngithatha umphefumulo wakhe ubeke lapha
zavuka zonke, akufanga nje yodwa. Namhlanje la kuNkulunkulu phambi kwethu usomthini uvele ezulwini. Izitha zolwazi ezafuna iminisiti yakhiwe yolwazi elanga ezulu eyakwa ulwazi lwezulu. Ligile tange zakiya futhi bayivuma ngathi yafika ngafika abambalwa ngafika ababizwa ngeyilima ishaniphi zonke zingekho ngathi yabuka bangumuntu bamumba bamkhipha bambeka ngaphezulu bathe bambeka nje waphaphama phambi kwami akhuluma waswaswela Nkosi uBhekeni wakanye uNtaba uBhekeni. Kwaye ngaphuma edwa nje kadala semsebavusile. Wathomisa kanjani wathi mina azikho nikhona. Wona ngimfishana nakeli. Kodwa ngikhona phakame. Atawani sekuvuyo nje akekho umuntu uyafa. Ushebe lesimpoza hayi umuntu. Banazalene ngamkozi umprofeti. Nimkhaya ngamkozi umuntu okwazi ukuthi athi yakwazi ukuthandaza. Umuntu othandazelayo sonke uyazi. Amen. Ushaye ukhulumile indumo ezingekho phambi kwakho umuntu oprofitayo akekho la endlini. Uthulayo kodwa umprofiti akekho la sihlezi uNkulunkulu. Amen. Siyidinga Nkosi zokubonga. Awazi uzomhlabeni kwakho la abambozwe ihlabathi baba 8 wemakhono esikhulumeni kahle. Sikhulumeni kahle bafowethu. Umuntu ozizwa akanye ndabona unyazi akale kodwa kufishi ngoba usiye yena kodwa yazi akasiyeke thina esihlangana. Ngizwakala kahle. Siyeke thina esihlangana. Mawusiye wena ake uhambe uyosubaza naka amapara eBriya. Ngoba inkinga yakho usile. Uhlaniphele lo wahlanishelwa ogama lakhe unyazi. Imuphi uNkulunkulu emhlabeni osekwavusa abantu abawu-8 without udokotela. Kanike bafowethu nasibambona. Awenisize. Imuphi uNkulunkulu namandla owazi ukuvusa abantu abawu-8 becindezelekile bambiwe wemakhono bambiwe undawonye ekhangizile phakemeni wahamba undawonye emhlabeni inkosi waZulu wabiwe Nkosi yaNazaretha ingane ithunyiwe iyafika aqaqisa ukuthi thini baba ubaba uthi igama elithi Nkosi ibusise yakuyingalethela ndawonye udala ubani Nkosi ibusise ndawonye. So ngaba ngosothiza ngene ingane yabuya yakuthi waba Nkosi ibusise baphuma bandawonye benethemba kanti inkulumo ayifuyanga kaNkulunkulu ibhike ingane endleleni. Yafika inkosi ephakeme
undawo lungwatshiwe insuku intathu lungwatshiwe undawonye ithekisa inkosi yayibeka imithwalo yayo yadala ingwizilela undawonye amaphoyisa amsizangwiza ndawonye laguqa inkosi elalikhona baba undawonye akasekho emhlabeni baba ithi inkosi ushonile bakwambile emhlabeni kwabikwa kuwe inkosi yakhe asibe kahle wabhekabezayo uwabhekabezayo baba kathi kulungile yavothenga ngo-3 uLwesithathu usuku ndawonye lwatshiwe uLwesine yethi tabantshela uMandawonye ukuthi akapheke iphalishi kusho inkosi ilanga abadala bayazi lapho uNondawonye bamazi nami ngiyamazi neyintombi ezaqindizela ije ephakameni ezinye kade seyigugile ngayibona omunye lapho ebhekisile amazi nomsekhona owekhulakhoze lwagogo akaphuma phansi kwendlu sicindezelwe yindlu safa ushembe saphuma lapho sitholela amadoda sagala sisemzini yethu kodwa tshela uMandawonye apheke iphalishi akalezi belikhulu libelula uMandawonye akhipha inzilo ayidijele emfuleni lapha kunemfulo wakho yidiko lapha ephakameni ephakameni kwanomfulo wakho yidikwe ephakameni nendlela eyabhekabezayo iney'teki zakhona kunesizilo ephakameni kwayiJudiya wonke lamagugu afihlile asanda afihlile wangegcwele idiwe noma kuyiswe nganani ubekwe phansi kuthandazwe ithi inkosi tshela uMandawonye akhumule lezi ngubo ayifake emfuleni idikwe aya bakhokheli masibanibani uthi ubaba khumula lezi ngubo wenze iphalishi belula wenze Ndawonye wathi inkosi uNdawonye ungwatshiwe kodwa enze kusho ubaba ayisakhona inkolo nethemba nangalimiko lenkolo esithi sibona namhlanje enokweyisana phakathi neyokubheka uNkulunkulu wesimkhonzayo ujike uphendule ukhangeze kuye kanti umdeka usuthe ubaba abantu abakatholakali la ekhaya utshela intatheli esazazi bengizobani ubani onika intatheli ungena ilungelo ongena kuleli bandla leli bandla linomnikaziwalo amswanisenda khanda leli bandla ayizange bekhona isigungu samadoda akhona umhlangano wabakhona ushendo oyedwa lezi intatheli eninadala enibhakela ngibona indala lenkula nayo ubona isisu sakho siyingolo kuyo shembe uzothini ekwethwini lentukane yavumbothamanazete yabona nawombala yagqoka amabhuzu abovu yathi ifune ngomthintule Ndawonye ewe makolo niyagangata muntu kwabuzayo uyabona umhlabalazi baba kanje absolute kodwa lewalinge kokala mtanda kuthemba kodwa kuyena usona imando emgodini iyo wayifunwa moyifuna iyo yakuthola wena ungayitholi noyifuna nje indondo leyakithi ebuhleni izokuthola wena ngeke uyithole ngoba uphinde ufunana nendondo awuyazi ukuthi siyidla imbuzi engaki
inzondo ukuthi bona inzondo ibonana ngokuthi ibuza abantu kuqala bawela amadoda ambalwa ayafethulela endaweni athi baba yilo le wayisela ngasekhanda asedawule yilo lalela usemohamba dawa likeleba umvumelele nomungu wakuthatha njengohambile ezinto engaphelile uthebekele vale mina wamkhata undawonde ahamba khona uhlupha isono futhi kuhlupha nokuthi umuntu abe nemali bese kubele omunye phansi athi kubele igoldi phansi yena kalupho ukhona ukudala lesodala izulu ukhona ukudala lesodala ngemakakhona kangakanani uyolahleka ngezizogcina ayesifokweni akadalelwanga ukezulwini kodwa udalelwe yintanda noma kangakanani kodwa hana intanda yasi egoma phuza bovu osemonezela yasi ikhakhela ikulela ndawo yalilipaka endaweni evuka yakhakhela ikulela ndawo yalilipaka ngombozo yathi ndawo evuka ushimsa ngiyakulunkulu yami uzotaka ekuleni yaphinde kathathu yalilipaka endaweni evuka yesi baba abaphethe basotolaba yasithi malini sulala nsendo wamboni wenzathi amboni kamboni isitha kuye akufanele bangokiwe kufika umuntu efuna ushembe eza ngobutha ushembe akhozwe yimi ufanele ngime ngibuze ukuzothini ngathathi inkulumo wakho ngithi baba mambo tusakabi ngimphipha ukuthi hawo le baba sadaphuma nje hambo kwasasa sekuyile hayi ngithi umuntu ongadlula ushembe ozokuthola ushembe bese ngithi nangu babulapha akwenzole ngolekhayo inkoleka lesibone ubaba basebemba bathi bafika phezu kweziti lefeyibekwa phezu komhambi yasito samoneze bekala amafotho leqeleni kaphani ngezandla leyo ngibone lapha kuthaka batapa okwenzela indawo nephakathi ethuneni athi phiphe kahle bese jwale kabathi phikiteni dukani bathi phikiteni dukani bamkhipha bambeka phezu kwethuni yasithweni ngwini mthatheni nimisele umngakhe afike umngakhe nimgeze nimbuze ipanishi bese tatayile nimlethekimi wena ndihulumeni wena uhlangene igapheli uthi abantu abafike baqindizele ibhilidi bawu-50 njengoba uphumekini wenze ebuhleni wafika ebuhleni awukakenzi lutho right yahlabalaza kodwa ngimcela isibusiso uNkulunkulu ngivuka lapha ngo-3 ngithela amanzi thelela abantu yibo lawo namakazi anginankinga khona ufika dawu mase khona ushoza ukuthi ikhona imali engithela cash ngisiza yena ntangene esontweni
umfana wakathola amanzi angene esotweni eklini wathi mase khona shows la ikhona imali wathi mntana uyazi uyabona angiqhubeka ngamtshela manje abamanzi udawonde wayengesibazi lapha wayeseqala ukuzwa induthane ithi kosabalazete ndawonde uphawu kusona isibazi uphawu lokuthi uvuka wabafile ngikulande ezulwini ngabeke emhlabeni akulethela ukuthi uzongakhela izindlu ziyahlupha lezi ngale efundile sithi bakuxoxa indaba enjalo esizithi idatha akunazo idatha mntwini kodwa sesikhumbuza zona ukuthi umnazarete ebusukwakho ubheke ngaphi noma kuthiwa ngo-1910 akwazi ube ngapho uJulayi awukho wabangaka amhlanje 2026 sibona ilungu ithi inkosi ilanga hlala nakhe ehlalweni bayeza baningi abezayo bazofike balisuse namhlanje umuntu ukhetha inkosi elapha simhalaseka omkhumbushe bolumkeni nakuwe emkhumbulile kodwa lephilela khona ufuna ukuthi ubani leyo idokotela kulabo bantu eseqondakele abdengona sefree mina nakusakhona bemphethe angikwazi ukuphatha uyingozi umuntu ongaphatheki kodwa bethanda ukuphatha khona komnazarete nje umshumayeli abangazi babe ngabashumayeli benza umdumo yokuthi umshumayeli bonala nomgomnyama unomgomnyama bokuthi umbuza ukuthi igula ukuthi phatheni akuze ukuthi yini igula udawudi zohamba emhlabeni ngonyaka eminingi ephila akhise ushebe ethuneni hayi phezu kwethuna wamkhiphe ekujuleni kwethuna phansi namhlanje uthini hlabalazi baba abeselele emhlalweni ubungu bafuna incwadi kaJulayi funda incwadi kaJulayi awuyifundi ngoba abantu abazi bakuphi uJulayi wezwani uJulayi yini engenziwa uJulayi kuhlala kanjani bayahamba nje abantu bakuyi-tourist khona intombi ezihambelayo nje engaphethwe ongekuyibone sembhidini kodwa la ebhekeni ifake isetha esiyelo ekuseni emini ifake esinye ntambama ifake esinye izogcina iphela khona emgwaqweni ithayi aliphelele nje liphelele emgwaqweni funda no bafumana kubhaliwe safumana kubhaliwe singabalandeli bonyazi emthethweni uJehova yala ngawo uMose emthethweni lapho isimo semaboni kuze sabelini emalibeni uma yakha abantwana bakwaIsrayeli abantwana bamaZulu amaboni amavenda amashakala bayohlala emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa awuphinde lapho bayohlala emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa uhleluphi wena kenze stage ungazi kwelokhala stage yabonga baba yabonga akesakela akesibambela khona kusibambe khona ngoba sijengengaphezulu asizezi abantu esiphila nabo namhlanje bathanda ukwehlula imali bakhanda ukudayisa ngawe ngoba inhloso kuyimali akesibambela ivesi lesibili
ingoma yamashumi ayishagalolunye nesithupha kodwa ke sibambe ivesi lesibili kuphela mphetho ngikutana ngithanda bamude awuphinde ngokufunde bafumana bhaliwe emthethweni uJehova ayala ngawo uMose ukuba abantwana bakwa-Israyeli bahlale emadolobheni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. Amen. Uma sisemadolobheni semhlanganweni kwenzeka ngiy'ndawo zigcwale kodwa bangene ezweni abantu bavelelesi kubaleka ezweni bekubaleka befundisi kubaleka abavangeli kanti sidla saba mawasidla isidlo sase umzimba kaShembe uzoqina eqolweni awuzobona kuleli qembu okwashume inkosi yamaNazaretha yathi uhafu wetempele angithandi uhafu uyangithanda ngoba uyabona awuhambe ivesi esibili khuluma wena Nkosi yami khuluma awena enhliziyo yacabanga ngeke ngasibheka ihlabelelo 96 verse 2 awuzibuke wena lapho uthi lo nkulumo eqoqa lapho ngakuphi wena khuluma wena bafowethu abangcwele nabahlaniphile nabafundile nabaziyo musaba nembono kuleli bandla musana indawo la ekuthenini, 'Cause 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 '
uNkulunkulu wavula ngene emotweni wenza umlilo wakhe yedwa wahamba nomuntu wangaphelezela umuntu wahlaba imoto asho nje thathwe indawo ayithathe imphefumulo hamba nayo manje bayibukuza abantu ekhaya nangafike bezindawo ihlazwe ngaka uvula uNkulunkulu kangaka asona umgodi kungena kulana wabuya wabuya uthe wena phakathi endlini webuze kadakazi ebazi bangakasebephumile basosoyephi saphendula sakwendula bavele endlini wavala bafike labantu bakho basesongweni obabizile ekhona uNkulunkulu wazi ukuthi umuntu ongayini uNkulunkulu uyabona udaka kufishana ngakanani njengoba ngikhuluma njani lo twenty lo fifty ubabalile abasekho sekuzero sekuzero wasukali wonke labantu sekuphuma emsakazweni uthela kwashebe emhleni sekubhujiwe kubhubhe bani abasinike laba abathi kubhujiwe ngakho umuntu obhubha la senkulunkulu uyazi amen ubani ungenike ingoba wazi usemhlanganweni kaJulayi ukhetha ubivane uyagezikosa zomuntu wena nawe uyagezana ijodo lakho nakhela nekosa zomuntu asimazi wakunkosazi asazi isizathu sakho kodwa nawe ukenda ngamahlathana asimazi umnkomo wakho ukuthi ubani nebhasi sasigibele siyekwendakho yokhetha asilazi nebhasi lomshado wakho ungena umshado ini asiwazi kodwa lechoteni unamba wane ekhulwini unamba wane kuhlabalezeni igama lonyazi awufunda imali mube funda imali awufunda imali kwabadlalela utshani uzoshe uNkulunkulu zokulambululela lento ephezwayo wabadlalela utshani funde ngoba ukukholwa kwethu John 6 verse 10 ifundeka kanje uJesu wathi vulani payi bafana vulani payi uJesu wathi bahlalisene abantu kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo abantu bahlala phansi uma kwabo kwakuyizinkulungwane eziyisihlanu amen awuphinde ngubini ufunda kuthapini mhlangano phakathi sesibenzi phakathi nendawo verse 10 akukude umva kude phambili akekwazi esenguyazi lonkulunkulu uyazi ukuthi ngeke shintshe funda uJesu wathi ushebe wathi bahlalisene phansi abantu ahlalisene phansi abantu
vuma bukhona vuma uyazi uThixo makukhona ukuphela bezona vuma kuwena abantu bahlala phansi bonke siyabakosazana ngisizwa nobaba nogogo wakezuphi phansi akekho kezuphi ebhejini anganisokulamaphejini wasukathi amen bemdlufunda la umathebela bemdlufunda la abantu abazi losigabangisa abantu mkanye abantu abazi ngozonke esabatha abantu abavothe bakhethusiba ngesabatha abantu abavothe esabatha bahamba bayipopini bayokhamazi akakhiwa amanzi ngesabatha ipipa liyamdlula fake emvakeni nomfundisi yolama mbongiseni funda mdlula abantu abangenza ezinyoyise khona zokuthi iphatha hambe nalo khona zoba nentata angatakwitate wafa iphatha kahle emzini kaNkulunkulu funda mdlula ukulungiselela isabatha ulungisele wena aphelele inhlamvu yelanga isekhona ngolwesihlanu ya ukushona kwelanga umlilo ucishwe ukushona kwenhlamvu yelanga ukuhlambulukela isabatha kusukela emzimbeni ugezwe ngamanzi nasekugqokeni ihembe elimhlophe ya nengubo yesabatha emhlophe umNazaretha imkhono ikhawule esihlakaleni ubude ukhawule emaqakaleni ayisibiki yesabatha phela lapho mdula abantu begqoka isibiki sebabebedusela uNkulunkulu ifake ibhika wazenelezibhika esodweni fulapho mdula umNazaretha imkhono ayikhawule esihlakaleni yakhe ubude ukhawule emaqakaleni yabo kuwe umuntu akavunyelwe emthethweni ukugeza umzimba nekhanda ngosuku lwesabatha ningathi ushozi akengishozi aswathi umzimba ogezwa ngesabatha umzimba uNazaretha uvezwa ngesabatha iNazaretha yaqimba ngesabatha abantwana babageza ngesabatha baphendwe kuphi bakhethe ngobushembe funda mdlula akufuneki umuntu adle into eshisayo ephekwe ngosuku lwesabatha baba mdlula ngiyabona lapha kaMfoni kushoniwe usuke khona bazofika balapha babona sekufukubani bakugqabula bafake nefreeze nenze konke ngesabatha niqede uzophuma lapho ulambile mfowethu siyakwazi bhekasibani ukuthi wena ushemba abantu ushelva mfowethu uyingenisa abantu wena mifowethu idla besibeke bonke ukuthi ingqondo kahle bapheka ibhodo lakho wedwa abonani ukudla ama-leftover udla insalela ngesabatha uyiNazaretha uyigudula phansi ungakuphi uNkulunkulu kuwe makwazikho isidumbu ngesabatha ufake etabathini uthinte mfake etabathini ngesabatha ingqobelani ngesabatha mfowethu kwenzenjani phela nasiphisha uNkulunkulu ngiyabuzwa kwenu usuke mshwaye besethi isikhozo ngiyahamba babomncane uthathiwe uthathiwe uyakukodla ugiye ngesabatha esibayeni ubuya emsebenzi wakini kubala mdlula ukudla okuphekelwe isabatha akufudunyezwa leyo meko akayiduma ntambama ufudumeza ukudla okungendoza esabatha kudliwa kunjalo noma sekudlula isabatha yakhe iwomata ungasebenzi namunye umsebenzi ngosuku lwesabatha yakhe
ningabasi umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha kepha gcinani isabatha lube yingcwele. Njengabona izitsha lezi asisayo zangakini ezinani isabatha nesondo nesifo nokwelama ziyakhalisisa kwemsebhizinisi nangesabatha ndiyiphekile kanti iphekele laba akade benomcimbi sasa zothathwa uwe izofela zimoto wenzenjani wasisele ithela deyibhayile ngomlilo wesabatha utasithini kubeka mdluli Kepha gcinani usuku lwesabatha lube yingcwele yebo njengokuyala oyihlo benu. nasiya Kodwa banalelanga nabo ngakho uJehova walibusisa usuku lwesikhombisa walwenza lwaba yingcwele ningasebenzi namunye umsebenzi ngalo. ufike Umthetho kaJehova awumvumeli umuntu ukuba akhiphe imali esikhwameni sakhe ngosuku lwesabatha ukuthenga ngayo nokukhokhela omunye umuntu isikweletu. Akudluli isabatha kuqala kanti uthenge ngayo okuthandayo lowo ngumthetho opheleleyo. ngiyabonga ukuthi lapha awambuthi ukulakusisa khona indawo ebhalela 149 noma nakayivule singayeka ukukhuluma mphetho umbuhlane kodwa kona uyazi luNkulunkulu nasho nakathala amaNazaretha yini edala abantu bakabhokobala egcekeni uNkulunkulu ekhipha uNkulunkulu bakhe wakhipha amangwevu wedlulumeli nasho nakathalami hawu ikibato wayithenga uthengani uNkulunkulu ekiphethe bathini ukulakanye ngokhangiswa lokho wamkela bona ngamthanda uzamthanda lokamona uzamona hawu khona indawo la 149 verse 2 ehlawulelwe samaNazaretha ithi amaNazaretha bamunye nizothandwa nguJehova ningahlali nehlukane nizolahlwa nguJehova njengoba ngithanda nje ngazizeni wena uJehova kubona thandanani bemunye nizothandwa uJehova noma uzwithisa akivokomele ayivuma ukuthanda kodwa zama ukuthi umoyizele mina akasena ngamazinyo kodwa ngiyihlekele nje kodwa ngifuna ukusukela kanti-ke banjalo abahleli kweliphakade benamisana ngokwanele imizuzu nesikhathi maNazaretha ngibaninunye nizothandwa uJehova wani amasumela abagada amadokodo singamakolo iphela mikolo kubeka into yakho emgwaqweni uze uyifike isemgwaqweni iphelele blonkolo abasumela bathupheka kangaka wathola abasumela bakhuluma nenkosikazi yami engazange ingenele uthekhaya ukuthi nakudulayo uNkulunkulu akasize kumele umoya khona la ivunguza la ngaphandle edunga abantu uze umuntu ukuyisangoma namhlanje kusasa weNazaretha namhlanje ushoza isangoma besonezayo ushoza umfundisi uzophepha kanjani kungwele thina sisona iphambili bafowethu uyahlangana nomngcwele nale moya ngishoyo angalale moya zokugcinitela ukuthi hangongcwaba ngesabatha yamfowenu hangiyodla kamfowenu yisabatha wamuyodla wamkela umoya awukela uNkulunkulu munye uNkulunkulu khona emhlabeni khona emhlabeni sitabandiki namandawo ukufa kwabezizwe kwakusushembe akasongishembe ukuthi amandiki namandawo ukuphila kwabezizwe akasho
kunjalo. Bafowethu bazali asinake ingane. Usuzana ingane wayinaka. Usuzana ingane wayinaka. Ingane isuphakithi ibuke ukhona wena. Usombuso weza ibunu ziphezulu wabela phezulu okolokela umkhonyana esengenamali. Futhi aphelele boyisondweni ukuthi umkhonyana mawaphelele umsebenzi usaliwe kodwa ebekulobole. Wakhetha abaningi. Wakhetha wahlambulula wanzwe wasamfuna ngoba wasenamali. Inkosi umhlabezwini. Siyabonga amazwana sokukhumbuza inkosi ezimbusisa. Sizobhala inkonzo yesabatha sekuseni ngesibelelo sekhulu 28. Kade 28 sicela umshumayeli ngokwazi siyavuka tu. Asawala hlala inkosi imbusisa.